Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewe. Sanibonani babukeli, kusaseyilwe champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo emafiking awo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili. Nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala, ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule nje kube uholokoqo lwebele noma uholokoqo lwentshebe engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu, bayabhala abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo. Sibe senathi-ke Nkosi yami sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke senekelwa, ngizokuchitha isikhathi ngizasondela kunina nginenekele. Luyisima kanje nako lo namhlanje udaba. Sanibonani emafikini. Igama lami nguZoleka. Yazi bengicabanga ukuthi kuyothi kusha lesi sikhathi ayoba amanyala eseyimvela kancane. Bayoba abantu sebewayekile amanyala, ngoba phela bengicabanga ukuthi njengoba abantu bebhala babhalela kona ukuthi sihlukane nawo amanyala, kodwa ngibona mihla namalanga kuyabhalwa nomunye uzana wakhe amanyala nomunye uzana wakhe, okusho ukuthi abantu basaqhubeka bayawenza amanyala. Ngaba zikho yini indlela esingalwa ngazo ukuthi amanyala lawa agcine seyekekile? Ngaba zikho yini indlela esingayilwa ngayo le ndaba yokuthi amanyala agcine ngampela esestopha? Bengithi ngike ngizothi nje ukuthi fahla sikhulumeni ngawo amanyala. Nami angikho msulwa, ngiwenzile amanyala emhlabeni kaNkulunkulu noma ngingakaze-ke ngibhale. Inhloso yami vela kukona ukuthi ngiveze amanyala, kodwa ukuthi ngigweme amanyala. Kunabantu abadlwengula izingane nekuyinto eyamanyala leyo. Singayigwema kanjani na indaba ukuthi abantwana bangadlwengulwa womalume, bangadlwengulwa wobaba babo? Okokuqala, akekho umntwana ongahlala nomuntu owubaba. Akangabikho umntwana ovunyelwa ukuthi awolala nomuntu owubaba. Akangavunyelwa umntwana ukuthi asondelane kakhulu nobabakhe kangangokuthi noma enqunu ubaba uyangena umntwana, noma enqunu umntwana ubaba uyangena or umalume. Umuntu wesilisa nje ingane makayihloniphe ukuthi benqunu eduze kwakhe, ngoba manje umhlaba usalunganga. Maningi amanyala ayenzeka. Uthole ukuthi umshana udlwengulwa u-anti. Singayigwema kanjani naleyo? Mangavunyelwa ukuthi umntwana omfana ahlale no-anti osemdala. Makube nendlela ukuthi ivani ibekwe nje obala ukuthi hayi ngeke uzukwazi ukuhlala nalo mntwana ngoba phela wena umuntu wesifazane, wathi if uyamdlwengula no. Kuthi why? Ngoba lo umfana sicela ukuthi akawuhlala le kamalume akhe ayoncedisa umalume akhe, noko uyamdinga umfana ukwenzela lo mfana akhe akhule kahle, khula nomunye umfana, ihlotshiswe nje ngendlela eright. Kukhona abantu abenza amanyala ngenxa yokuba bafuna izikhundla emsebenzini. Ingagwenywa kanjani naleyo? Ngokuthi mengabe setholakele phela lo muntu owenzisa abantu besimama amanyala ngoba naku befuna izikhundla, makaxoshwa, jeziswa, afundiswe isifundo. Manje-ke sekukubi kakhulu ngoba phela nabesilisa nabo sebeyakwazi ukuthi babhekele kulela side ngoba befuna izikhundla, bebhekela amanye amadoda. Ekuyinto embi kakhulu leyo, omoya ibuka ubona ukuthi amanyala angahlafuneki, angaginyeki. Izinto ezigwenywa kanjani zonke lezo? Bobabili laba benze lo mkhuba mabahambe, ngoba phela kusho kona ukuthi abalungile bona. Kube khona-ke laba abalala nezilwane zikaNkulunkulu, bona bengingasho ngithi mababulawa, kodwa kumhlaba esesiphila kuwo isijezo sokubulala sisekho. Kodwa nje kumele ukuthi umuntu ajeziswe, athi before eboshwa abeseshayiwe stereke. Nangale ngaphakathi futhi ezinye izigebengu zingamyeki, vele kuyohlezi yohlukumezeka ngakhona. Kodwa mina into engiyifunayo nje ukuthi sizame ukuza nesisombululo kulezi zinto ezamanyala ezingaka. Maningi-ke amanyala, abantu abadala bayawazi
bayawezwa mihla namalanga. Kumele uhlale iy'ngane zakho uzise iliso ngaso sonke isikhathi, uzazi ukuthi ziphila kanjani malanga wonke. Ngoba phela uma ingashintshwa yithi le ndaba yamanyala, akekho omunye umuntu oyoyisukumela ayishintshe. Yithina esinamandla, thina benzi bayo. Ngoba ukwazi ukukwenza usengakwazi futhi ukuthi ungakwenzi. Iy'ngane zethu kumele zifundiswe ngawo amanyala zisencane, hhayi ukuthi zifundiswe ukwenza amanyala, kodwa zifundiswe ukuthi le into mntanami iyamanyala. Ukuze uyibalekele kumele uyibalekele kanjena. Ngoba abanye abantwana badlwengulwa bengazi, uthole ukuthi uzitshela ukuthi le nto ayenziwa umalume i-right, yini umntwana. Kanti umntwana uma umfundisile usemncane ukuthi umuntu omdala uma engathatha into eso afuna ukuyifaka la kuwe la kule ndawo, ukwazi ukuthi i-replay ubokhala or ubaleke uzotshela abanye abantu abadala or uyotshela umakhelwane. Umntwana angakwazi ukubaleka, angakwazi ukuthi angayifihli leyo nto. Ngoba abantwana bayathula nezinto ezibehlelayo ngenxa yokuthi besatshisiwe. Basatshiswe ngani? Ngokubulawa, and bengenalwazi lokuthi lento i-wrong ayifuneki ivele. Bengenalwazi futhi ukuthi ngabe bakhona yini abantu abangabavikela noma sebethenjiswe ukuthi bangabulawa. Masike sizameni ukugwema ungabhebhetheki lo mlilo wamanyala. Yebo wona mnandi amanyala mayisenziwa ulowo owajabulelayo, oyilabo ababili abawajabulelayo, kodwa mase ifika endlebeni zethu afika amanyala singakwazi thina ukwaginya. Ngiyabonga.